Siyakhuleka. Namhlanje ngicela ukukhulekela impilo yakho, ngikuvula amehlo. Noma ngabe unesithi esingakanani namhlanje, ngifuna usinqobe. Ngifuna usinqobe. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngize ngizokhuluma ngalo mlando lo wale mali emhlolo. Wena nangabe kusuka namhlanje noyizonde inyanga isho ngifuna izonde kakhulu noma uvela ungiblock usuke nje mina. Ngifuna ukukusiza ngikukhululela amakhehla akho. Ngifuna ukukusiza ngikukhiphe empini yezidalwa zakho. Ngifuna ukukusiza ngikukhanyisele ngemali emhlophe. Namhlanje mina ngilapha engikhona ngihlola ngemali emhlophe, ngisiyilima kwabanye abantu. Ngumuntu ongayazi imali. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma ngize ngikhulume ngisho noma ungayobuza inkosi, ngisho noma ungayobuza unyazi, ngisho noma ungayobuza muphi umuntu owazi imfihlakalo yethonga labaphansi. Namhlanje ngizocacisa ngale mali le. Niyabona i-R1 emhlophe. Niyabona i-R1 edala. Imali emhlophe ungazenza isilima noma ungazenza ukuthi uhlakaniphile nangabe wazi isiko lakini, nangabe wazi isiko lokhokho bakho. Ngiyakuyibalekele le mali. Ngisho noma engayisiphi isangoma esilaziyo iqiniso. Ngifuna ukuthi namhlanje ungizonde. Anginendaba ukuzonda umuntu mina, kodwa ngizokhuluma iqiniso. Mina la ngize ngifike emalini emhlophe, ngalala ebhedlela ngenzeka yonke into. Ayikho impilo. Angizange ngaze ngathwasa mina. Angiyanga mina ukuyodla amagobo ngemizini abantu, angiyanga mina ukuyoguqa emizini abantu. Kodwa ngilapha engikhona ngomlando wemali emhlophe, ngisho nenkosi yakini, ngisho namakhosi, ngisho nabobani, ngisho uyayibuphi bazokutshela ngemali emhlophe. La ngiyahlola ngale mali emhlophe. Futhi nginesikhathi sonke, futhi ngihappy ngayo. Nangabe namhlanje ngifuna ukuxoxela into ongakazi uzuyibona. Ngifuna namhlanje ungihambele nemali emhlophe, ungithathele umthombo noma ngathiwa uphekwanga, noma ngathiwa wenziwa ngalutho, awuzange uze uthona, awuzange uze wenza utshwala, noma ungithathele impuphu emhlophe. Lalela-ke, le mali emhlophe le iwumsungulo wey'nkinga, iwuqaqa kwey'nkinga. Le mali lamaphepha nje kusuke kuyisibusiso umuntu nazokuthetha uhlola ngo-200 ufula ngani. Kusuke nje kuyinto ayenza ngentando yakhe. Kodwa nanku umlando wabokhokho benu. Nanku umlando wabokhokho benu, imali emhlophe. Ngoba ngiyinyanga ye10 baphila kumina ngale nkazimulo. Hamba-ke nale mali emhlophe ungitholele impuphu yamabele. Thathe le mali emhlophe uye emanzini, nofika khona ungithathele ikhandlela eliyelo nelimhlophe. Ngifuna ukuye ungixoxele, ungithathele ikhandlela eliyelo nelimhlophe. Bese uthatha le mali emhlophe 10, awu2 amashumi. Nofika lelinye 10 uzolikhunga emanzini uliphonse, uyocela umsebenzi. Ngifuna ukubona namhlanje ukuthole umsebenzi. Uhamba ufike kusho phezulu noma empophomeni noma ezibeni. Ungaye emfuleni ongcolile, uye entweni enhlini. Ufike ungiphonsela imali emhlophe. Bese uthatha leli 10 elilodwa. Uyangizwa? Ulifake la emthombeni wakho, uthatha u2 litha wakho. Bese ukhanyisa lamakhandlela ayela u2. Bese uyaphahla ugoqoze lo mthombo lo amabele, ugoqoze liphakathi lelo 10. Ucele yonke into, usho ukuthi uvusa ngisho nabokhokho bakho. Namaphupho uzowacela. Nowuqeda lapho lo mthombo loyo, uyathamba ungene emanzini phakathi. Uthatha indishi yakho, uthulule endishini, bese uthatha indishi, uthele ekhanda, ukhulume zonke inkinga zakho. Nowuqeda lapho uzongena emanzini usithele ka4, uthi 1, uthi 2, uthi 3, uthi 4. Bese uvuka lapho konke ngokwama kubuye kumina namacala okhokha ngongahlali phezukwana. Imali emhlophe iyisintu sakho nje ngqo. Labantu abathi ihlolwa ngo200 500 noma ngathi uyahlola, kodwa nangabe ngakubekisanga imali emhlophe eqala, wathi beka imali emhlophe eqala ekuhloleni, hayi babhema, angisho lutho. Kodwa lento engiyiyona isegazini mina. Ake ngikushiye nalokho. Kodwa le mali ngicela ungayikhohlwa, ngisho noma ungayobuza kushembe uzokuxoxela ngeshubu. Uye ukubuza inkosi yangakini izokuxoxela ngeshubu umlando wayo. Nangabe ulazi ishubu udingelani. Angibonga, siphileni isintu sethu.